Hey, asinibingelele kuseni. Awu madoda. Cha, isiZulu sasiqinisekisa masithi ungabe umthemba umuntu bothemba itshe. Hey, ngendlela kade ngimthemba ngakhona uSenzo Mchunu ukuthi akasisona isigebengu. Uthisha omkhulu principal, uformer MEC waka education. Hayi bo bengimthemba lo baba lo. Ngimphikela. Ngithi kwancwadi leyo akayazi yayibhaliwe. Wafika ku-ad hoc committee. Wafika. Noma bengawuphethe yini loya muthi wakhe lona ayewuphethe emhlanganweni we-ANC lona lele bethi kuwo. Sambona phela ukuthi wayephethe umuthi Nkosi yami ukuthi lingamgawuli izembe. Mayefika lapha uSenzo nezinto ezincane nje engiyiphawulile. Kodwa ngifuna ukuqala ngokuthi cha uSenzo uyazazi igebengu. Ovusa Matlala laba no Brian Mahotsi laba uyabazi noma umbalule empiki uBrian Mahotsi. uSenzo uyamazi uBrian Mahotsi. Okokuqala uSenzo uthi i-political killing task team yasungulwa uRamaphosa njengomongameli weso. Yasungulwa uRamaphosa. Okay. Isisungulwe uRamaphosa kodwa uRamaphosa zange abe namandla wokuyidisbanda into esungulwe nguye. Njengalama commissioner awasungulile kaZondo nayo le esikuyo manje kaMadlana. Asungule uRamaphosa. Usho ukuthi lama commissioner angadisbandwa omunye umuntu. Angadisbandwa uRamaphosa. Sifuna nje ukuthi nibone. Njalo ngisho ukuthi ke nani Maxoki. Angixoxeli nina ngithi niyayithanda ukuthi nithi ngikhuluma nobani ngikhuluma nani. Ngikhuluma nalaba engikhuluma nabo. Ninokweni nje noma ningadlula nje ningaviwanga noma ningenzanga lutho. Ngoba niyaxokiza niyazi nento eniyenzayo. Uthi uSenzo le political killing task team yafonyo umongameli kodwa inkinga ila ku disbandment. Isidisbandwa uye. Ingafomanga nguye. Asizwa lutho ukuthi khona la ke wa consulta khona upresident wakhuluma naye, president wamnika go ahead, asizwa lutho. Umbuzo umile ukuthi uyidisbandelani i-political killing task team kube kufa abantu abangaka, kufa amakhosi, kufa induna, kufa amakhansela, kufa abantu abaphezulu, kwafa ulomfana uMagaqa lapha eMzimkhulu. Ayikho into eyenziwa, wafa umntana abantu washona. Namhlanje kusakhulunywa ngamaphoyisa aba involved lapho nabanye osopolitiki, omunye osopolitiki wayi ANC wakho lapha eMzimkhulu ucishe wayeyimeya mangaphosisi uMluleki Ndobe wayidubula wayibulala ngayo le ndaba. Sinecala likaSenzo Meyiwa eselithathe iminyaka lidla imali eningi abakhokhi bentela. USibiya uyavela umngani waSenzo. Uyavela uSibiya lapho. Kunabantu abangaboshiwe. Kunabantu abahamba icala abathi abazani nale ndaba. Kodwa uSenzo Meyiwa goalkeeper wami weBhakabhaka wahamba emhlabeni. Wena Senzo Mchunu uyayidisbanda le political task team political killing task team. Uthi kanti wena akufe bani kanti umsebenzi wamaphoyisa ukwenza uthi uSenzo kunamaphoyisa akhona lapha ngaphakathi azodila nalento. Wazi kahle phela ukuthi lawo maphoyisa azodila nayo soft ngoba le task team iza ngendlakadla ayincengi umuntu. uSenzo isigebengu, ngiyakuvuma lokho. Nathi incwadi bengimphikela uSenzo ngithi incwadi ayibhalwanga nguye. Hawu ibhalwe uye lo mnomzane lencwadi uyayivuma ukuthi uyo ibhalile lencwadi. Incwadi ibhalwe ngomhla ka-31 ke. Kodwa yafika lapha yana ko commissioner ngomhla ka-3 seyindlule ko Brian Mahotsi nalo yavusa Matlala. Bayithole bona nge1 or nge2.
ifike kubo kuqala incwadi ibaqinisekisa ukuthi cha le political killing task team iyadisbandwa ngoba imendleleni yemali, imendleleni yabo. Ifika manje kubantu okubona responsible ngomhla ka-3 isisayiniwe icala yandule egebengwini. Asikuyeke-ke lokho. Immediate effect. Principal, the whole teacher on a Bachelor of Art. Ngabe degree or diploma, Bachelor of Art. Mazi wafunda kiphi university, mhlawumbe wafunda eZululand or wafunda eMgwenya or wafunda eNdumiso College or wafunda eMadadeni College of Education noma wafunda eTsiya iTshwarele le eQwaqwa or wafunda eUniqo. Angimazi wafunda noma eWits University, angazi. Kodwa une BA, Bachelor of Art. Principal lo yamuntu, uprincipal eMisiwa Education. Igama elithi immediate effect uthi akalazi chaza ukuthini. Hayi uthi alisho ukuthi manje alisho ukuthi manje. Hawu nami ngifundanga nje kodwa immediate effect umuntu usuke ethi manje, yenze manje leyo nto noma ngaya ku dictionary as soon as possible, immediate effect. Kwasekujahweni ke kusenza umculo sekuze kufika lapho Mary de Haas wayethe akabazi kodwa seyabazi manje. Angimangali ke ngisazozwa ukuthi uthini ngoMatlala. Kodwa bakwethu qhubekani nina nokuvota nivotela igebengu, qhubekani. Kodwa nje siyezwa kancane lokhu silandele, siyabona ukuthi umnyombo walento yonke ukuphi. Siyabonga futhi kuGeneral Mkhwanazi ngokusinika le information engaka siyiSouth Africa ebesingayazi. Hayi usebenzile lo mfoka Mkhwanazi. Ningambulali-ke Maxoki. Sebenzile uMkhwanazi. Kwale Nkosi. Qhubeka nje mfowethu. Usenzo yena usazoqhubeka kakhulu. Usibiya yena Nkosi yami. Wathola kanjani iziqu ezingaka lo muntu aze abe phezulu kangaka lo muntu afeyila angazange phasi. Hawu. Sobala uthi impela la ekhaya la kwaKhongo kuyagixabezwana nje. Kuthiwa ngena la, phuma wena lapha kungena ubani? Ngena wena lapha na. Hayi. Lungile madodana.